Ake siphinde sithathe nanti ithuba sibingelele kubantu bakithi. Igama le YouTube channel yethu sibiza nge-House of Radical Intellectuals. Yes, House of Radical Intellectuals. Kunama images esingahlukani nawo mangabe senza ama-presentation. Yokuqala yawo nansi. Le iveza ukuxakeka komuntu wakithi omnyama. Ukuthi mzukwane kufika abezizwe bezodla izwe lethu kwenzakalani umuntu omnyama. Umuntu omnyama ikakhulukazi ninantshi nisebancane. This is how we became Muslims and Christians. Kwaqala la kunento ebibizwa nge-slavery before. Kwakuzingelwa abantu abamnyama babanjwe benziwe igqila ezweni labo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi bathuthwe beyiswe kwamanye amazwe bekwenziwe igqila khona. Number 2, kuye kube yilesi. Ngesikhathi ke sesibanjiwe-ke la ngoba kuqala la bese kuza la. Kwase kuba khona isystem yokuthi umuntu omnyama ekhandeni lakhe akumele kusebenze kahle ngoba ubona ukuthi izwekazi Africa le image yomuntu omnyama. Umuntu omnyama isystem yadesignwa ama-colonizers ukuthi isikhathi sonke umuntu omnyama kumele aphile ngokucela. Masikhuluma ngama-colonizers sikhuluma ngeyifiki noma ngeyigayigayi ezayivele England nase-Holland. Sikhuluma ngabantu abamhlophe okuyibona abafika badla izwe lethu la. Njengoba sizwa kwesinye isikhathi kukhona abantu abakhuluma radical economic transformation, kukhulunywa ngo-expropriation of land without compensation. Because mzukwane efika amangisi nenkolo yawo ye-Christianity nama-Arabs efike eNorth Africa nenkolo yawo ye-Islam nesiyazi ukuthi amaSulman, benza abantu abamnyama igqila bathatha over emazweni abo. Njengoba sike sikubalule kuma-video amaningi ukuthi i-North Africa as a whole kwakuyizwe labantu abamnyama, kwafika ama-Arabs evela e-Saudi Arabia bathutha abantu abamnyama ngey'khathi zo-Atlantic slave trade, bathutha bayokwenziwa igqila emazweni ama-Arabs ko-Saudi Arabia. So bayibona inhle i-Saudi Arabia, adliwa amazwe afana no-Algeria, Tunisia, Morocco, Libya no-Egypt. Lawo mazwe kwakuwabantu abamnyama, adliwa abantu abafika nabo bevela e-Saudi Arabia befika nenkolo yabo ye-Islam noma ubusulumane bathatha over. Same thing happened here la e-South Africa nakumazwekazi nje ase-Southern Africa. Thina sacolonizwa amangisi afika nenkolo ye-Christianity. So yonke leyo nto leyo ya-resulta ukuthi umuntu omnyama afike la, ukuthi let them suffer peacefully. Ukuthi uma umuntu omnyama ufuna uhlezi ucela but ube nethemba lokuthi uma ukholelwa mhlambe enkosini uJesu one day impilo yakhe iyoba ngcono. You understand? Uzufe nalelo themba lingenamsebenzi wolutho ngoba in the death valley la kuphila khona abantu be-New World Order noma mhlambe be-Satanism, inqubo yakhona kuthiwa abantu abanikwe ithemba. Ithemba-ke mawuphila kwi-death valley noma mhlambe ubeliever kulento ye-New World Order noma mhlambe Illuminati, kunika abantu ithemba elingeke umuntu lize limsize ngalutho, which is what was brought by the religious people or foreign religious people into Africa. Hope is the worst of all evils, for it prolongs the torment of men. Iyona nto ekhulunywayo kwemaphila kwi-death valley. Eyokugcina nansi, thina-ke la sikhona. Mhlawumbe indlela esikhuluma ngayo into nje inhloso yethu enkulu ngayo yonke lento esiyenzayo ukugqekeza umqondo womuntu omnyama ume ngendlela e-right. Ingakho siyibiza nge-House of Radical Intellectuals, ukuthi kufuna sikutshela izinto ngoba zinjalo. Ungaphili kulo msangano lo ngoba lokho kokubili kuwumsangano, kodwa ukuceda kuwumsebenzi ngoba kudingeka lo muntu, and lo muntu lo nomsebenzi onzima ukulekelela lo muntu. Umuntu omnyama-ke lo, and abantu abamnyama bahlupheka, baqakekile, bafile emqondweni ngoba ama-systems, ama-colonizers agcinanga kuphela ngokugqilaza umuntu emzimbeni, kwaphinda kwagqilazwa umuntu nasengqondweni. But ukuvezela umuntu yonke leyo nto leyo ukuthi iqiniso kanganani ave kuwumsebenzi. So isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi abantu abamnyama abanangqondo. Sisithatha phi lesi sihloko? Sisithatha kulo baba lo u-P.W. Botha. Bazobazi-ke abantu abama-historians u-P.W. Botha ukuthi kwakuwubani. Uma ufuna ukumazi kahle u-P.W. Botha kufuna ungene kwi-Google yakho
Google page yakho utype ukuthi a speech by P.W. Botha, August 1985, 18 August 1985. Then mawungamazi ku-P.W. Botha uzomfunda umazi kuleso speech asenza ngo-18 August in year 1985. So isihloko sanamhlanje sithi abantu abamnyama abanangqondo, sisithatha kuye lo baba lo u-P.W. Botha. Sithe asifake nansi image yehlathi namhlanje. Uyabona umuntu obhayizayo esikhathini samanje, uyabona umuntu oyicinga ongayitholi, umuntu owumantanta nendishi esikhathini sanamhlanje kuthiwa yihlathi, yabo. Sifake nanti ihlathi elinenkungu. Uyabona uma ungacinga into kuleli hlathi ngoba licinene kanje ibe nenkungu kuyi-process. So same thing applies to us. Ukuthi mawuthi uyangqongqoza engqondweni yomuntu ufica ku-empty because umzimba nekhanda akuhlangene and abantu bakithi bayacela isidingo singekho. So namhlanje sizokhuluma ngo-P.W. Botha owathi abantu abamnyama abanangqondo, sizovusana ngaye ukuthi asingamfakazeli kulezi zinto ayezisho ukuthi asinangqondo ngoba maningi amaphutha esiwenzayo and asikhuzani. Nansi into ebuhlungu, asikhuzani kunalokho sijabulela inkululeko ukuthi sikhululekile, senze wonke amanyala angenasidingo nezinto ey'ningi ey'ngenangqondo neziyofaka iy'ngane zethu enkingeni because njengoba sikhula bafowethu, whether umuntu wesifazane mekhula ukhula alangazelela umuntu wesilisa, kanjalo nomuntu wesilisa mangabe ekhula ulangazelela umuntu wesifazane. Makuhlangana umuntu wesifazane nomuntu wesilisa kugcina kuphuma ingane ezalwa abantu abangenangqondo. Isemasimbeni leyo ngane leyo. So umsebenzi wethu ukutransforma umqondo womuntu omnyama ukuthi angabi yihlathi, singafakazeli abantu abafika bazoxhaphaza obabamkhulu ukuthi vele umsebenzi wethu awukho. IsiZulu sithi akulahla mbeleko ngakufelwa. Ake simuzweke lo baba lo waka P.W. Botha ukuthi wathini. Sizofunda la ngesingisi bese sikuchazela. Uyena-ke lo P.W. Botha wathi-ke kwakunyaka ka-1988 wathi South Africa, this is South Africa apartheid prime minister uPieter Willem Botha noyedume ngokuthi uP.W. Botha wenza lesi speech ngo-1988. Wathi black people cannot rule themselves because they don't have a brain and mental capacity to govern a society. Give them guns, they will kill themselves. Give them power, they will steal all government money. Give them independence and democracy, they will use it to promote tribalism, ethnicity, bigotry, hatred, killings and wars. Uyabo, abantu abaningi baye bethi lento le izakala i-hate speech, but ma uyibheka iyi-prophecy, yabo. Not exactly ukuthi iyi-prophecy, i-system mangabe idizayiniwe ukuthi faka le system kumuntu. Angenza umzekelo nje, simple thing. I-religion was a great weapon to divide and rule society. You understand? Ukuthi I'm talking about a foreign religion, ukuthi ngesikhathi kufika ama-colonizers colonizer enslave abantu abamnyama abathuthe benze igqila, afika ne-religion. And la eSouth Africa religion abafika nayo, it's a religion of Christianity. Sasingayazi indaba ye-Christianity, yafika nayo le gang yo-P.W. Botha. IBhayibheli sasingalazi thina. Ibona abafika nalo. Basifundisa ngamaJuda, basifundisa ngamaGreek, basifundisa ngamaHebheru, basifundisa ngamaRoma, kodwa thina siyama-Afrika. Namhlanje mawukhuluma nomuntu omnyama umuntu othi lezi zinto akuzona ezakho izinto ezafika nama-colonizers, niyaxabana nomuntu, yabo. Kodwa kuliqiniso ukuthi ukuba belungu abafikanga bayihlalele e-England naseHolland bangakhanda mkhumbi, bangakhanda mabhanoyi, ngabasazani nabo. Lento abasifikela nayo bathi inkolo yethu ngaba siyazi kahle kahle, yabo. So leyo nto idinga umuntu onengqondo nonesibindi ukutshela abantu ukuthi funda mawumuntu ukwazi ukuthi lokho okwakho lokho akusikho nokwakho. Uyabona nje mawukuthi ngwakazikalala, angihlanganise lutho mina nogcwensa. Uzikalala nogcwensa kuhlanganisele, yes singamaZulu sonke, kodwa nje ugcwensa nozikalala bangaganana labo bantu bazalane, abahlanganise lutho. Ma wakagcwensa owakandimande, uthetha idlozi lakini ubiza ondimande, ubiza ogcwensa bakini. Uzikalala ngeke ethi meguqa emsamo abize ugcwensa, kahlanganise lutho nalonto le. Nomuntu omnyama one and the same thing. Kunezinto ekungezona ezethu ezagxishwa la emakhanda ethu, nanamhlanje sibhizi nazo zonke lemihlangano Abraham siyidlulisela nasey'nganeni zethu.
kodwa uma ubakhuza abantu ukuthi qhelani kulezo zinto, alikho idlozi lesinye isizwe engasebenzele esinye isizwe, abantu babone ngathi uyahlanya ekhanda lakho. That is why nanamhlanje ubona ngisho sithi siphethizwe sihluleka. Lo baba uthini la? Uthi abantu abamnyama ngeke bakwazi ukuyibusa ngoba abanayo ingqondo yokubusa isociety noma yokubusa isizwe. Uthi thina abantu abamnyama sinangqondo, usho njalo lo baba lo. Uthi sinike ibhamu sobulalana sodwa. Nanku umbuzo, asibulalani yini sodwa njengamanje? Asibulalani yini sodwa sabantu abamnyama njengamanje? Mangase uyibuza ukuthi why sibulalana sodwa, ukhona yini ongakunike ansesile? Kudala sisebancane sikhula kwakukhona ubaba kuthiwa uMbongeni Ngema, usanda kushona lo baba lo. Kuneculo ayelicula sengilikhohliwe ukuthi isihloko salo sasithini. La ethi khona siyi-ANC siyinkatha masihlangane ndawonye sibasabana belungu. Bazolazi abantu abadala lelo culo lelo lalidlala ngekhathi zezimpi. Sinikwe ibhamu yibo into abakayikhonjwa laba bethi mawungapha bulalo ngapha. Kuke kwanezimpi before bazokwazi abantu asebethe ukukhulakhula mbijana. Abantu benkatha bebulale be-ANC nabe-ANC bebulale benkatha. Sibulalana njengoba besho, give them guns and kill one another. Now umbuzo othi ibhamu ubani akekho, uyabona nje abantu abamnyama, abantu abamnyama abanayo ifactory yokukhanda ibhamu. And angikhumbulisa abantu abamnyama kukhona ifactory esinayo. Ngisho ifactory nje mase kuthiwa ifactory mhlambe yokugaya ama-cornflakes noma yokugaya noma yini esiyithenge ngeto. La ngikhumbula thina abantu abamnyama sinento esikwazi ukuyiproducer shame, angifuni uqamba amanga, ekuthiwa yaqalwa yithi angikhumbuli. Ukudla konke lokho okugcwele ey'tolo kukhiqizwa abelungu, akukhiqizwa. Akekho umuntu omnyama onensimu ongahamba nje ethi yena ukhiqiza mhlawumbe ama-cornflakes, ukhiqiza ama-chips, ukhiqiza o-cheese, yonke lento esiyithenga ey'tolo angikhumbuli sinaleyo nto le. So ngicabanga ukuthi masihlo ukhiqiza ukudla, angazi ukuthi ubani ongasifundisa ukukhanda ibhamu, ngizokuthiwa kune-factory ekhanda ibhamu. But thina abantu abamnyama basinika ibhamu sibulalane sodwa, uyabo. Mangabe sinikwe ipower, uthi lo baba lo, give them the power, they will steal all the government money. Uyabona nje ade commission of inquiry into state capture ranwa ubaba uZondo, lo abathi uRaymond Zondo, kodwa ngizothi ubaba uZondo ngoba umuntu omdala thina amaZulu asembizi ngegama. Sizothi ubaba uZondo lo osewumphathi wamajaji njengamanje constitutional ini enjalo nje, yabo. So uberana this commission ngoba bekunama allegations ukuthi kuntshontshwe imali lapha. And mawuthi ngempela uyalandelela uyathola ukuthi zantshontshiwe imali ngoba kufana nabantu. Ngoba abantu abafile nabantu ekuthiwa bazo-investigator, njengoCloete Murray washona, wadutshulwa washona, nelinye India leGoli nalo ladutshulwa lashona, nalo kwafuna lo testify. So zonke lezi zinto ey'show lo baba ziyenzeka, uyabo. So bekuyisicelo lesi bantu bakithi abamnyama, sicelo nje ngani zakwethu, hayi kabi. Ake sisebenzise lento ekuthiwa umqondo noma ingqondo. Uyabona baba ngoba ethi asinangqondo. Ngeke bafowethu, kwesinye isikhathi siyakufakazela lokhu and kumele sikhuzaneni wey'ngane zakwethu, kufuna sikhuzaneni. Lento sihlezi sisho sithi akukwazi wey'ngane zakwethu ukuthi ngoba phela uma uyifunda i-history, ngoba sithi sijabulela idemocracy nje, lezi inhlangano zepolitiki ey'khona noma engithi ebiyibusa noma esibusa ngokubambisana nezinye, phela kwaliwa wey'ngane zakwethu ukuthi sithole le nkululeko esithi sinayo njengamanje. Noma wahamba kumhlaba ngiyavuma, kodwa-ke ukukhululeka nje ukuthi ukwazi ungahambi uphethe ipasi, iyalwela leyo nto leyo. Ngoba phela uma uhamba before bekufuna uhambe nepasi, sihlale ey'ndaweni la kuthiwa khona thina o-self-governing territories. I-history lezi zinto kufuna sifundisane ngayo. Manje nini inkinga yenu nithi nijabulela i-freedom, umuntu okhuluma njengathi nithi uyanibhora kodwa nihlezi nidakiwe. Ngicela ukubuza wey'ngane zakwethu, ngoba nihlezi nidakiwe, iliphi izwe niyolibusa? Ngoba phela nina nihlezi nidakiwe nini. Ure kabi ukuthi uma uhamba la ezweni lethu ufice umuntu omnyama engabuphethe utshwala engadakiwe estradini. It's very rare. Angikhulumi-ke uma kuthiwa ama-Fridays, ama-weekends, nihlezi nidakiwe. Kwawutshwala lobe niphuza anikwazi ukuproduce, nina nikwazi ukukhanda isikhatha,
ngikwazi ukukhanda imbamba, ngikwazi ukukhanda isiZulu. Manganibuza nje ukuthi le Heineken enihlezi niyiphuza nize niyinqome nithi inkanyezi niyazi ukuthi ikhanda kanjani nasi. Yabo. Konke labo gologe nibaphuzayo ababizayo noma savana konke lo shide niwuphuza aniyazi yonke lento ukuthi ikhanda kanjani. Futhi aniyixaki nanokuthi uyazini ngoba lento siyayithanda. Asiyeke ukuboosta amazwe ako-France, mhlawumbe ako-England, ako-Scotland ngoba bakhanda wonke lo doti abawukhandayo. Banike wona nina niphuze ngoba phela ukuphuza utshwala udoti leyanto bafowethu angifuni uqamba amanga. Lento le mase udakiwe okumuka umuntu odakiwe. Ngiye ngimbone engahlukile nale mpukane, yabo le mpukane edla uthuvi le buhlazanyana. Angiwuboni umehluko phakathi komuntu odakiwe nalowo muntu lo. I'm sorry ukuyisho lento le. But okumuke kahle umuntu odakiwe uhluleka ukuhamba uyawa. Uhambe ekhombe uhambe sina konke umgwaqo lo. And akana future ngoba imali anayo uyayithatha imoshe etshwaleni. Izingane zakhe ngeke zibe na future. And utshwala buyikhoza yonke into engasile ongayicabanga because mase udakiwe kuyenzeka mhlawumbe ulale nomuntu wesifazane ngenkani uthi udla imali yakho usuyahamba ejele. Kuyenzeka ugwazi yabo nje mina umfowethu mina ngikhuluma into engiyaziyo mina umfowethu wamdubula edakiwe washona. Khuluma ngumfowethu hayi ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngento engiyibuka ngaphandle. Nasekhaya emndenini ngisayikhuza lento bafethu hlukanani nalento udoti lento. Bamgwaze edakiwe washona samngcwaba. Ingane yakhe obamdubula umfowethu. Ingane yakhe bayigwaza kamasho. Idakiwe naye uyashona sayingcwaba. Manje akumele ukuthi sisonge izandla sikhuzane sibuka abantu bakithi beyakalasha abafowethu. I-wrong leyo nto leyo. So njengoba esho lo baba lo give them guns they'll kill one another. Ibona futhi abasinika ibhamu ngoba phela abelungu bazi ukhanda ibhamu. Nina sikwazi ukhanda ibhamu. Siyithathe kubona sidubulane sodwa. And uma ungabe usidubulanani asazi sidubulane why sidubulane. Siphethe government siyantshontsha. Kuney'ndawo bafethu and ihlazo lento iyasihlaza ngifuna uqamba amanga. Kuney'ndawo amanzi la engekho khona. Kodwa mawuthi uyabheka i-local government banikiwe amanzi abantu imali abantu bomasipala nani nani kodwa bayahambisa amanzi. Ngisho namaveterikani akhona. Namanzi mezohamba khetha abantu ukuthi mhlawumbe futhi maningayona le nhlangano noma ningabancisha labo bantu amanzi. Ziningi indawo inqwaba. Ngaya koMaphumulo, uya koMsinga, uye koNongoma, uye koNquthu. Yabo nje kulezi ndawo engathi azibe amakhaya impela nje. Kunzima ukuthola amanzi kulezo ndawo. Nawe uyazi nje ngakini angikhulumi okay elokishini ngoba kusondele nezindawo zabelungu nani nani atholakala amanzi. But hamba endaweni zasemakhaya. Siyahluleka bafowethu asingafakazeli lento yakhulunywa yilo baba lo ukuthi thina abantu abamnyama sodoti singayifakazeli lento. Kodwa nasi isicelo masifuna umqondo usebenze iyodwa into ekufuna siqale sihlukane nayo utshwala. Sihlukane notshwala. Number 2 bese ukuthi kuzoba nzima ke lokwesibili. Kuzoba nzima ngoba mhlambe nolalela uzocasuka yeke. Number 2 uyabona lezi zinto zokuthandaza abantu esingabazi ababhalwe incwadi nekuthiwa ingcwele esingazazi ukuthi zabhalwa ubani. Sike sithi ukushodisa nakubona wengane zakwethu. Sike sithi ukushodisa uyazi angicabanga ukuthi ama-colonizers mzukwane design i-religion nokukhanda lezi incwadi abathi zingcwele abasibhayizisa ngazo. Babazi kahle ukuthi lento ifika idamage kanjani umqondo womuntu ngoba angiyiboni lento mina ihlukile nama-drugs. Ngoba uyabona umuntu obhajwe kakhulu lento ekuthiwa inkolo. Ngisho ungathi uyamthayimisa umtshothe baba. Awuthi uvuke emaqandeni musu ukuthandaza kangaka ezinye izinto idinga wena ukuthi unyakaze. Lo muntu ubona wena engathi uyahlanya. Yena methandazile unehope yokuthi yonke into automatically izokwenzeka because uNkulunkulu amkhonzayo nale moya engcwele ekuthiwa ingcwele engazi ukuthi ingcwele kanjani. Iyenza ama miracles umuntu abe nezinto automatically and there is no such a thing in life. Sigcwele emasontweni mathi uyahamba esontweni ngeke ubafice esontweni ubeze bekhuluma nge-economic system ukuthi okay sesisontile ke ngane zakwethu sathandaza sabathanda uAbrahama nayo yonke le kudenge ebhalelwa eBhayibhelini mhlambe nakwiQuran ngoba namanje sesibhayisa silandela amaSulumane inkolo zama-Arabs esingahlangene nazo sabantu abamnyama ukuthi okay sesimkhonzile kuMuhammad wamaSulumane samkhonza uJesu wamaJuda siphila kanjani sabantu abamnyama. Sesithanda i-agenda ke manje yempilo ukuthi ngoba sabantu abamnyama siphila kanjani phela amaSulumane ayenza loo nto leyo ingakho wabona rich kanje. AmaSulumane they are in business.
Hayi ukuthi avele athandaze u-Allah bese kwenzeka umlingi abe rich. There's no such a thing. Ngisho ningagijima niwalande lenilengise iy'ntshebe niy'tshela ukuthi ngoba nithandaza uMuhammad niyoba rich. Khohlwani bangani bami, there's no such a thing in life. You need a strategy in life ukuze uphile impilo engcono. But nina mangabe uyabona nje mawuye etshwaleni, umuntu okholwayo ubona umuntu odakiwe esenkingeni. Ubona umuntu odla ama-drugs esenkingeni ezethi asimthandazele uNkulunkulu amkhumbule. But thina as House of Radical Intellectuals masibuka zoyi-2 lezi zinto sibona kufana. Ngoba number 1, vele umuntu osetshwaleni udakiwe ayikho into esila azoyicabanga. Yabo, ngaphandle mhlambe kwe-sex, mhlambe ngaphandle kokudelela nokulwa nabantu ngoba izona zinto ezenzakalayo. Uqeda uhamba ejele, uma ungayanga ejele uhamba ethuneni. Imphumela leyo yokudaka utshwala. Number 2, ubuyele kule nto yokusonta. Umuntu esontweni ufike laphana kudlalwe anganoma yini lento eshawayo kuthiwa yini, not inkositini lokho kushaya ngezandla, organ into enjalo noma upiyano. Kuculeka lapha kugxunywa kubanga umsindo, abaprofethayo, baqiqizayo, baqhwishayo, aqoqa imali umfundisi ethi nalaba babanga umsindo, I receive papa, I receive, ayithathele imali umfundisi ayihambele ngakube eMalawi uma uthi waseMalawi, ayele ngakube eNigeria uma uthi waseNigeria, bayikhandela ama-mansion, bakhanda amabhizinisi, isale zihlama zakithi yihlupheka. Thatha imali engekho uyoyipha abantu esontweni ongabazi. Nakhona kulelo sonto nidumisa amaJuda, nidumisa amaHebheru, nidumisa amaGreek eningawazi, nidumisa nama-Arabs manje eningawazi. But nipuwa engabe nithatha le mali le, you establish your own businesses ukuze iy'ngane zenu ziphile impilo esile nezoba ne-future. Njengey'ngane zama-China, njengey'ngane zama-Japanese, niye kuhamba nibe omantata nendishi mani. Ngoba iyacika lento ukuthi uma umuntu omnyama kufuna ube omantata nendishi bese uyasonta ube ne-hope yokuthi yonke into isizokwenzeka. Sikubuyela back kule nto ekhulunywa lo muntu, lezi zinto ayinangqondo. Abantu abamnyama banangqondo, ngisho bengaphatha i-government yabo yoba fucked up. Go on the road, look at the roads. Ama-potholes agcwele emgwaqeni anjani ama-potholes agcwele emgwaqeni. Iyaqophoka imigwaqo kuthiwa kulungisa, bafethu ngeke. But isicelo lesi ukuthi ake sihlukaneni notshwala ingane zakwethu nalento yasesontweni masiyakhona sithi ukushodisa kancane. Siye sibe nama-school of thoughts la sizohlangana khona ukuthi bafowethu, okay, kuyenzeka sihlangane mhlambe sidlale iy'tokfela zokuthenga ukudla, iy'tokfela zemali. But ake sibe ney'nhlangano la sohlangana khona singazodlala isitokfela semali, singazodlala isitokfela sokudla, sizodlala isitokfela sokuvula amabhizinisi. Yabona nje lezi zinto, le genge le qhamuka koSomalia, Ethiopia, Pakistan, badlala leso sitokfela ukuthi thina asenze kanje ngoba bathanda ukudla. Into zokudla lezi zinto lezi zikhonza ukudla. Asivule thina amabhizinisi, imali le abazothenga ngayo ukudla ize kithi ukuze thina maSomalia, ama-Ethiopia, ama-Pakistan, ma-China, ma-what siqoqe imali kulezi zinto ngoba zilela ayinangqondo. Njengoba esho u-P.W. Botha, sizoqoqa imali kulezi zinto lezi. We will establish our own businesses, build our own schools ukuze iy'ngane zethu zingabi nayo inkinga, zibe ne-future e-bright. Nathi si-concern bafowethu, sabantu abamnyama, and ibuhlungu lento ukubona abantu abamnyama beyidwedwe zabezizwe. We know the truth. We know the systems that were used to destroy us. Maningi amavidiyo sesiwakhiphile ukuze nibone ukuthi asihlanye niwabuka amanye amavidiyo bafethu. This is painful. Wafa kudala lo baba lo, but lento ayikhulumayo iyenzeka. Asingabi-ke amahlathi ingane zakwethu, bekuyisicelo nje, asingabi amahlathi. Mhlambe kuzokuphoqa ukuthi le video uphinde uyivakashele from time to time ukuze umqondo wakho upgrade-eke, umqondo wakho ukhule ube right. Nina ingane ey'ncane ey'khulayo, isicelo lesi siyacela ingane zakwethu, noma ngathiwa niyasibona thina esibadala esinizalayo sidaka utshwala, siyacela ingane zakwethu, ayikho into enhle ezuzwa etshwaleni. Ningaphuzi utshwala, and ungaphuzi utshwala kusho ukuthi uyimpatha. Ningawubhemi ugwayi, ayikho into enhle oyizuzayo ngokubhema ugwayi. Uthola ikhensa, ugcina ngokufa. Makwenzekile wayejele, ufike ube umfazi wabanye abafana noma ufike ube umfazi wezinye iy'ntombi ngoba ejele ugwayi utholakala uphathwa zisebenzi. Okokugcina ngisho ungaya esontweni uthandaze uze ukhale,
if lelo sonto kulo lingenayo agenda ye-economic system ukuthi ngoba sesisontile siphila kanjani empilweni, ngoba ngeke uNkulunkulu enze imlingi yokuthi uphile kangcono. Maningenayo lo agenda, ushoda ukuya esontweni, nizame ukukhanda ama-school of thoughts. Thina sesiyenzile i-House of Radical Intellectuals ukuthi sizonitshela ukuthi yenzani ini. Niyeke ukudlala iy'tokufela zokudla. Okay, nidlala iy'tokufela zokudla, nidlala iy'tokufela zemali, but mase nihlukanisa imali, start small businesses. Akwazile ukunikhipha ama-foreigner kuma-spaza shop. Nani come up with an agenda ukukhipha wonke lama-foreigner, ngoba before afike lama-foreigner lawo ma-spaza shop bekuwawena. I-spaza shops uyakwazi ukuphila ngaso. Uyabona nje unesitodlonyana esincane edrobheni uyakwazi ukuphila ngaso, but today sibona sekungena ama-foreigner athatha over. Nina seniyidwedo nehlama futhi zama-foreigner. Nani come up with something. And nina ninomqondo elula iphukuphuku ndini. Ningasho ukuthi this is racism, this is leli gama elithandayo, xenophobia. That's a xenophobic statement. No, it's not a xenophobic statement. Empilweni kudingeka ube ne-strategy, ube ne-system yokuphila ukuze iy'ngane zenu zingabi yidwedwe zezinye izizwe. Siyabonga bafowethu, ngalowo mazwi inkosi nibusise. Nize nikhumbule uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa. Nani niligcine-ke isabatha kanye nabendlini bonke. Siyabonga ingane zakwethu. La emthandazweni wokuvuka kunomthandazo wokuvuka esake sawuzwa wakwaShembe. Uthi ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila. Ngakho umusa ukuhamba ucela ukudla kubantu. Umuntu ohamba ecela ukudla ufana nenja. Isho njalo le ncwadi. Anoke nisitshele-ke isihlabelelo samaNazaretha. Nifunde umthandazo wokuvuka. Noma makwenzekile wezwethu umuntu uyakuvuka nathi, umphekezele, uyolalela. Nani maNazaretha ninecala. Sifuna ukusho lokhu. Methu uNkulunkulu wabantu ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja uphila uzolima. Nani igeja makuthi usebenza ngepeni, bhala ngepeni, usebenza ngomshini, sebenzisa umshini. Mhlambe uthengisa imfuyo, musane nani ukuvuma uba yidwedwe zezinye izizwe. Kwi-society yenu akube yini enirana amabhizinisi enu. Hayi ukuthi kusuka abantu bokufika ningabazi bezonirula. Isichitho, isiqalekiso lonto leyo. Yonke lento siyikhuluma ngothando bofethu, hayi ngenzondo. Nisale nenkosi, siyabonga.